Indigenous Knowledge Systems is IKS. Did you know that if you cut yourself with a knife or with anything, you can use ash to stop bleeding? Here, I'm not talking about somebody that is bleeding profusely. Ngathi ngiyabona umuntu adutshulwe, umuntu agwazwe, bese kuthiwa ngathi mina umlotha uyaqeda ukopha. Angikhulumi about i-violence. Ngikhuluma about normal bleeding that is caused by mundane or ordinary activities. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa UNtombazi obhalwe ngu-A.H. Dladla. Uhlelwa kabusha ngu-A.T. Ndlovu. Sizoqhubeka nesakhiwo. Sizoqala lapho sagcina khona. Sigcine senza isixakaxaka. AbakwaNdwandwe bahlangabezana nenkinga ethinta uMalusi. uMalusi umlamu wenkosi uDingiswayo. Wathatha udadewabo wenkosi uNomantuli ongunina wezintuli. Bobabili banengane ogama layo linguNombuzo. Laba bakwaNdwandwe bamema uMalusi ukuba eze ejadweni bazobusa phela, baphinde behlise ngamponjwana. Nangempela afika uMalusi. Ethi uma esefikile uMalusi bese bexoxa yena nendodana yendlovukazi uNtombazi, inkosi uZwide. Baxoxa ngomlamu kaMalusi oyinkosi uDingiswayo kanye nenkosi yakwaZulu uShaka. Besaxoxa bese inkosi uZwide ibiza inkosi uDingiswayo ngelenjakazi. Ni okwaba yinkinga lapho. uMalusi akawathandanga amazwi enkosi uZwide ngenkathi ebiza inkosi uDingiswayo ngelenjakazi. Lokho kungathandi kwakhe nokuthi hawu awusasho nje ukuthi uyichalaha. Kwamthukuthelisa uZwide owahamba wayobikela unina indlovukazi yamaNdwandwe uNtombazi. AbakwaNdwandwe babona sengathi uMalusi akaseyena umakhelwane othembekile, ngoba ukube ubethembekile kubona ngenkathi bebiza umlamu wakhe uDingiswayo ngelenjakazi ubezothula nje noma avumelane nabo. AbakwaNdwandwe baphinde bahlangabezane nenkinga yokuthi ngenkathi bephuzisa amabutho kaMalusi utshwala, phela bebenzela ukuthi masebebhudukeza uMalusi bangabi nenkinga yokuthi amabutho akhe asefuna ukumvikela. Ake siboneke, ngenkathi bethi babulala lawo mabutho, induna kaMalusi yaphuma yaqhasha yabaleka, yayophuma ngesango. Ogqayinyanga abaxwayanga ngoba babecabanga ukuthi lesi isivakashi. Yathi ingaphuma ibaleke, yahamba yayothatha uNombuzo elawini lapho ayebekwe khona. Ngiyacabanga ukuthi wayebekwe maduze noNtombazana. Baphuma. Induna yabuya futhi izobuka ukuthi uMalusi ungaphi. Yabona ngenkathi uMalusi eshokobezwa, ekhishwa ulimi ezwa, ekhishwa inhliziyo, ukuze indlovukazi uNtombazi iqhubeke nobuthakathi bayo.
Yathi ngabona lokho induna yathatha uNombuzo yahamba yaqonda kwaMthethwa isiyobika lokho ekubonile. Kungani sithi lokhu kuyinkinga? Yingoba induna isiyotshela inkosi uDingiswayo, inkosi uDingiswayo isiyotshela inkosi uShaka, impi izoviva, izophisela. Nangempela kwabanjalo. Inkosi uDingiswayo yathumela umlayezo enkosini uShaka, yathi mayihlome ihlasele, mayihlale phezu kwezikhali, iqonde kwaNdwandwe. Amabutho enkosi uDingiswayo ayezoba ingxenye yalo mshikashika yilawa: yibutho uNyakeni, yibutho uNyelezi, yibutho uYengondlovu, nebutho lezichwe. Ukhihla isililo uNtombazana, uthela umama wakhe uNtombazi nomfowabo uZwide ngezinyembezi. Lokho akukuhle ngoba izinyembezi ziletha amashwa. Konke lokho abathi bayakuhlela kungahle kubhuntshe ngenxa yokukhala kukaNtombazana. Uze uyaphimisela uNtombazi, uthi thula, yimhlola yini lena? Wakhala kangaka, uzophumelela kanjani lo mkhankaso esiwushabashekelayo uma wena ulokhu usithela ngezinyembezi? Kuyabakhathaza ukukhala kukaNtombazana. Okwesibili, uNtombazana akahambisani nayo yonke lento yobuthakathi. uNtombazana ukhaliswa unya lukanina, ukhaliswa indlela unina abulale ngayo uMalusi. uNtombazana ukhaliswa ubuthakathi, ukhaliswa isihluku sokubulala abantu abangenacala, bakhishwe ulimi nenhliziyo bezwa, babhokodwe ngemikhonto njengamabutho kaMalusi, bengenze lutho, banqunywe amakhanda, izingebhezi zabo zithathwe zibekwe njengento ekhangisayo noma zibekwe njengomhlobiso. Usekhipha amagama athi ufisa sengathi uMvelinqangi ngabe wamenza wazalwa kwesinye isizwe, futhi ubeka ngokusobala ukuthi wazalwa esizweni sakwaMthethwa ngoba kuyisizwe soxolo. Ugcina ngokufungela unina kanye nomfowabo uZwide ngokuthi nango yena uDingiswayo uzonilungisa benoShaka. Ngakho-ke la umbhali usebenzise isu lokubikezela. La mazwi andlalela isigameko esizolandela noma isigameko esizayo esizokwenzeka. Inkosi uZwide isiyangabaza manje. Le nkosi ithathwe inkulumo yenkosi enkulu uDingiswayo. Ithathwe amazwi aqukethe uxolo nothando. Mngani wami nawe mfundi, khumbula phela inkosi uDingiswayo yathunjwa. Angithi ibiza noMdlunkulu kanye namabutho kuthiwa kuzohlaselwa isizwe samaNdwandwe. Ngebhadi inkosi uDingiswayo namabutho ayo behlulwa. Yingani? Phela vele inkosi uDingiswayo yacuywa, kwathathwa ubudoda bayo, imvunulo yayo, izinwele zayo, nensila yayo imbala.
kwafika nelulwane ubalande lizoyilanda. Ngakho-ke la ibiziletha vele, ibingeke idabule. Indlovukazi uNtombazi ibizophumelela, ibizowina. Inkosi uZwide ilapho yayifakana khona umlomo kanye nenkosi enkulu uDingiswayo, bexoxa bebonisana ngemuva kokuthunjwa kwenkosi enkulu. Inkosi uDingiswayo ithi makukhunyelwane umlotha. Lokho nje ukuthi inkosi uZwide isiyangabaza kuyamcasula, kuyamethusa uNdlovukazi uNtombazi. UNtombazana uyazibulala. Uyabona ukuthi inkosi uDingiswayo nakanjani bazoyenzakalisa. Ngakho-ke yena akakwazi ukuthi angahlala abukele isithandwa sakhe sibulawa ngesihluku esingaka. Uthatha umkhonto, uyazijuqa, uyafa. Inkosi uShaka ithola umbiko omayelana nokuphangalala kwenkosi enkulu. Inkosi uShaka yafunga yagomela ukuthi izobenzakalisa oNtombazi noZwide. Iphake impi iqonde kwaNdwandwe. uZwide wabaleka. Nguye loyana eyoshela unina emtshela ukuba mababaleke ngoba inkosi enamandla kunabo okuyinkosi uShaka iyobabulala ibabhuqe nya. uNtombazi uyenqaba, uZwide uyabaleka, ushiya unina dengwane. Bezokwenze njani ngempela uZwide ngenkathi esebona ososhangane okuzinduna zakhe azethembayo zimfulathela, zibaleka, zisindisa impilo yazo. Amadodana enkosi uZwide asala enkundleni, okuchaza ukuthi uNtombazi manje usesele yedwa, abekho abantu abangamvikela enkosini uShaka. Sekufanele abhekane naye ngqo. Mhlawumbe singathasisela nje sithi kwabaleka nawozwangendaba wakwaMncwangu, kwabaleka nabo onqaba bakwaMsane. Uvuthondaba, inkosi uShaka ifika qathatha kwaNdwandwe. uNtombazi ufakwa elawini lakhe, udliwa yimpisi yakhe, idla imilenze, amabele, izinqe, ilawu liyasha. uNtombazi yadlula emhlabeni. Ngaphambi kokuthi sibhale isiphetho sale essay, ngifuna ukuthi balingani bami nani bafundi qaphelani. Uvuthondaba ilapho kuxazululeka khona izinkinga zomlingiswa osemqoka. Bekufanele kuxazululeke izinkinga zomlingiswa onguNtombazi ngoba nguyena umlingiswa osemqoka, kodwa kulokhu useyashona, uyadlula emhlabeni, useyafa. Kuchaza ukuthini lokhu? Kuchaza ukuthi phela indaba yethu ingumlando. Ngakho-ke umbhali angeke ayibhale bese abhala izinto yena azicabangayo. Kufanele abhale izinto njengokwenzeka kwazo, azibhale ngendlela ezenzeka ngayo. Ake siyiphethe-ke indaba yethu. Ngizobhala ngoSonhlamvukazi igama elithi isiphetho, bese ngithi umbhali wethu uphumelele ukwethula isakhiwo salomdlalo ngokusebenzisa izingxenye ezintathu: isethulo, umzimba, nesiphetho salombhalo wobuciko.